everybody, it's your igama lami nguTshepo Zikhali from Emhlabelingana bafethu. Ngikhona ke manje sengifikile ku YouTube. Ngiphathele izinto ezikhala kahle bafethu. Ngizolokhe ngithi nje ukuthi abantu bajabule bezwe ukuthi kwenzakalani emhlabeni eSouth Africa esiphila kona bafethu. YouTube channel entsha shakele bafethu, intsha sha bafethu. Sijazame bafethu, sizame sibone ukuthi ingabe kuzowenza yini bafethu, ngoba nje siyazama nje yabo, siyazama nje yabo. Asikholwe bafethu ukuthi isupport yenu sizoyibona bafethu. Ngiyanithemba ke bafethu, ngiyayithemba iSouth Africa ukuthi nizoyisupport ingane yomuntu omnyama ezamayo. Bafethu, igama lami nguTshepo Zikhali njengoba sengishilo la kule YouTube channel sobe siposta nje, siposta izinto ezisuke zenzeka noma ngabe yini. Sihambile imicimbi siyaposta bafethu, interview abantu siyaposta nje bafethu. Kuzoba mnandi nje, kube nje bafethu, kusazoba mnandi kule YouTube channel bafethu. Ngiyacela ukuthi ni-subscribe bafethu, ni-subscribe ukuze bafethu konke okwenzakalayo ukubone na ubone notification bafethu yakho konke umsebenzi sowufaka bafethu. Mina ngithanda isidudla ke bafethu, ngithanda into engapheli bafethu. Ngiyacela ke bafethu, into engizobe ngidila ngayo kule YouTube channel bafethu, sizobe si-interview abantu bafethu, siba interview asambele nemicimbi, izinto ezohlukahlukene nje bafethu esizobe si-interviewa. Akukho ukuthi soxela into ethile, kodwa nje konke sikuthola bafethu siyaqoqa sibuya posta na kule YouTube channel, nibuke le-enjoy bafethu, kube mnandi kube nje So bafethu, ngiyacela ukuthi ni-subscribe wonke ama-video, sicela i-support yenu, ama-likes nisilikeele, niphinde ni-comment futhi, nisho imibono yenu bafethu kukho konke ezobe sikufaka kule YouTube channel. So bafethu, imino wenu, asibonane mase sifaka umsebenzi, asazi iyozala ngomona. Ngiyacela ke mfethu, uma ukhona into onayo noma udaba ofisa ukuthi sizokushuthela lona, mhlawumbe khona ofisa ukuthi uthola usizo, abantu bakusize, iSouth Africa inkulu kakhulu, ngeke ngabe khona umuntu ozobona udaba lwakho akulekelele esimeni sakho. Noma ngabe yini office ukuthi abantu bayibone bakulekelele, so zame ngakho konke ukuthola usizo. Ngicela ukuthi ungifonele 0760912311. Phinde ngiyifinde futhi inamba yami 076099912311. Hlala ucingweni noma uhlale kuWhatsApp, mina ngizofika la khona ukhona, sifike sizo udaba lakho, siqophe ivideo, sithathe ivideo yakho sifake enkundleni zokuxhumana ukuze abantu bayibone inkinga yakho bakusize. Awukwazi ukuthi uthole usizo uqashile nodaba lakho, ulifihlile udaba lakho. Cela ukuthi ungifonele sikhulume indaba, ngizofika mina lapho sifike sishuthe, shaye ivideo, sifake enkundleni zokuxhumana. Ukhona umuntu oyedwa ozolibona udaba lakho bakusize esimeni sakho. Yimino wenu Tshepo Zikhali. Uma ngithi mina Tshepo Zikhali, it's your boy. Yes. Kungasikho kodwa ke ukuthi thina senze imicimbi nani kodwa nje kuningi siyokwenza. Ngabe ufuna uku-advertise ibhizinisi lakho, noba ufuna udaba oluthile ukuthi abantu balibone eSouth Africa, bakusize, ungangithinta ko-760912311. ukwazi ukuthi ngifike la ukhona ngishuthe udaba lakho ukuze likwazi ukuthi lifike endlebeni right. So ungasabi, shale 0760912311. Ngabe umshado noma ngabe yini ofisa ukuthi ivele, sizoyithatha siyibeke qathatha emehlweni abantu bayibone. Danko.